Utshele usihlalo weKhomishana ukuthi wayengazi ukuthi kwakunemicikilisho engakaphothulwa ethinta izinto zoMthetho ngohlelo lwezindlu olwadla iBillion lamarandi kulesi sifundazwe. Ngokusho kwezisebenzi zoMnyango wezokuhlaliswa kwabantu ezethula ubufakazi kulesi gcawu, izinto ezithinta uMthetho ezeyamene nemali eyakhokhelwa izinkampani ezazizokwakha izinto ezaphakanyiswa emhlanganweni eminingana eyayibanjwe nezinye izisebenzi zikahulumeni ezisezingeni lesifundazwe kanye nakuzwelonke. UZwane uthi lezi zisebenzi azange zimtshele ngalezo zinto kanti waze wakholwa ngenkathi inhloko yomnyango uMosebenzi ecikica isivumelwano salolu hlelo ngolweziwa ngo2011 ukuthi zonke izinto ezithinta uMthetho ibhekisisiwe. I thought as an oversight person I had done my work. When they came back with the document which is signed by the HOD, I took it for granted that all the issues that were of concerns in the meeting were addressed. UZwane ukuphikile ukuthi wakhipha umyalelo othi abezimpahla zokwakha bakhokhelwe bengakazilethi izimpahla nokuyinto eshayisanayo nobufakazi obethulwa izisebenzi zoMnyango. Kwakhokhwa izigidi ezingama600 zamarandi kukhokhelwa impahla kanti lokhu kwaba ukusaphaza imali emnyangweni. My comment is simple. I did not propose. I asked the question, why can't we help the contractors in terms of materials, as that issue was raised in a welcome meeting. Lofakazi uphinde waphika nokuthi wesabisa owayeyinhloko yomnyango uMosebenzi ngokuthi uzolahlekelwa uMosebenzi uma ngabe engasicikici isivumelwano salolu hlelo lwezindlu. uMosebenzi watshela lesica ukuthi wayemesaba uZwane owamtshela ukuthi akesule emsebenzini uma ngabe